usitshela ukuthini lokho bazalwane? Kusho ukuthi endumisweni kungenzeka ukuthi nezinto ebeyihlangene negama lakho ziqobane zodwa. Nemcela isholo fanele abantu bamangale uma bebona udumisa baze bacabanga ukuthi yonke into ihamba kahle. Bamangale ukuthi udunyisiswa yini ngoba siyazi ukuthi uswele. Ingoba si-understand ukuthi kungenzeka ukuthi nempi engibhekene nayo nalabo babhekene nami banqamane bodwa ngane bangabe basangithinta. Kunemgodi bafanele siphoseke kuyo sangaphoseka kuyo ngoba ivaliwe kuney'khisi ebeyivulele thina sangangena kuzo. Kwasekudetshwe umuntu kwathwala abantu abajabule. Kusho ukuthi endumisweni kukhona ukugashuka kwamaketane. Ngisho uphondosele abantu behlabelele kwagashuka amaketane bese etilongweni. Kusho ukuthi asidinga ukuya kuNkulunkulu kuphela masiyocela singaya kuNkulunkulu siyobonga kuphela. And we are assured by the word of God ukuthi uNkulunkulu uzosenzela konke unto his riches according to him. According to his riches. Now siye kuNkulunkulu singesabi, siyasinela amahloni, wena ungazabi inkinga zami endaba zami isele nawe yonda. Wena wazi ukuthi akunamali isele nawe yonda. Wena wazi izolo lami isele nawe yonda. Ngiyababazela kusizwe. Yeah.